ngathi Mpendle Brimthoni owaziwa kakhulu ngomnqo. Engakusho nje ukuthi mina ne-sport eyisengampindile enkulu kakhulu. Ngiqale ngisewumdlali nje ngidlalela iMafia's up until ngadlalela iDambuza Young Stars kuVodacom. Uma ngiqeda isikole ila career yami ne-sport engibone khona ukuthi iyafluka. Ngiqale ngaqashwa ku-sport and recreation kule program yezikole uMass Participation. Besinezikole eziwu-18 include ama-high school awu 8 primary awu 10 futhi ngikhava iside lisuka eGomani izofika eStofeni. Bengu-sport assistant waseCilani la ngqale khona nje ukubona ukuthi into yami nge-sport engathi iza kahle. Saqala ngo-2008 siqashwe uDisak. Ngasebenza nje xa ngisebenze u4 years as a sport assistant. Kwaze kwaba-ke ngiba ngu-coordinator waseMpendle sephethwe uStanley Ndlovu. Emva kwalokho ngabona ukuthi ngawina i-tournament ka-Victor Mlief. Ngangiwu-sport assistant weCelani School, ngicoach iMantomela ku-senior soccer iCelani. Kuleyo tournament leyo ngathatha number 1 kwi-soccer yaMantomela, ngathatha number 2 under 15 waseCelani, ngathatha number 1 kwi-netball tournament eyodwa. Kwacaca lapho ukuthi cha ngiza kahle, ngiyabona umsebenzi ukuthi cha ngikwenza. Ngicabanga 2015 la ngawina Mpendle ku-top school ngaya eMaritzburg, ngawina eMaritzburg ne-ladies soccer. Sithe siliwina eMaritzburg kwacaca ukuthi sesiya kwi-province, ngasponsorishwa uVictor Mlief. Asibambe lapha simbingelele igama lakhe sabe noba kaDlela bafethu siphinde sangamukela kwenye episode yesibili ke lesishutha namhlanje isiphethe nokulunga. Njengoba eqala nje sithi kancane usi-understand ukuthi ubani yini amandla kuyona nokuphuma kuphi. UNokulunga ke umuntu owaziwa kakhulu eMpendle ngesports njengoba sichazile ukuthi nene usiqale kanjani kwaze kwafika kanjani. Akagcini ke lapho ke unane umdlalo yakhe ke manje emkhulu kakhulu i-tournament ayiqalile, kodwa ke akumina ozosisho isitori sakhe, kepha ke sizoshiwa uyena uqobo lwakhe. Nokulunga ngiyakwamukela kwindawo yamaphanda. Sithi sibonge ukuthi wakhe isikhathi sakhe sokuthi ufike ekukhuleni kwakho nje ekuzaleni kwakho umuntu okhulele neMpendle kwawuthi isikole yasiqeda noma mhlambe ufike uzoqedelela eMpendle. Ngingasho ukuthi ngikhulele neMpendle, ngasebenza futhi leMpendle, ngihambe manje nje ngathi ngiyeduzane futhi hawuke. Okay, so ukudlala ibhola njengokusho ukuthi udlalile as abantu besifazane i-ladies soccer kahle kahle. So how was it like ekhaya bayamukela kanjani into yebhola, because into ebengaqhelekile kakhulu before sekungcono manje sekukhona no-World Cup abantu besifazane, but that time ngicabanga ukuthi kwangayona into eyijwayelekile. Ekhaya bayamukela kanjani ukuthi uzothola uthanda ibhola noma ukuthi ungathanda lokhu okunye abantu bazosidlala abantu besimame? Ngathi when it comes to i-sport nabazali basemakhaya ey'thanda ukuthi kube nzima kakhulu ngoba sihamba amabanga amade siya esikoleni, kufanele ubhalansise lento yokungatithasa uqala lapha at an early stage ngoba kufanele ukwazi ukugcina isikhathi sesikole ukuthi mengiye esikoleni ngifuna ngihambe u-30 minutes ngifike ekhaya ngibeke ibhodwe, uma ngibeke ibhodwe ngiyawasha at the same time. Funa ngikwazi futhi ukukhava isikhathi sokuya ejimini. Ongangokuba ngangiwu-captain ethimini ngizofika early
fanele ngisuke eLithando uma ubheka i-distance esuka eLithando uya eBrington fanele usuke eBrington uye kaMgodi uyojima akuzongibiza lokuthi fanele ngiwalk fanele mengisuka eLithando ngizama mhlawumbe ngishaye irani ngiqopha le mahlathini ngiphumela phezulu uma ngifika ekhaya fanele ngiphekile fanele ngirane ngiyembaleza uma sengiyembaleza futhi fanele ngishaye irani ngiseBrington yo ngicabanga ukuthi yabona nje lo distance ngeke kwami naye ngimele but ke ngonxa yothando wakwazi ukuthelene kwenzeke konke wagcina ufikile lapho so nadlala ufika kanjani kwintambuza ekubeni umuntu wasempela ngifika ngetalent kwintambuza ngingathi ama-selection isquad esasikhona ngaleso sikhathi uMasalga mhlawumbe khona lokuzoyiwa khona bengenza sure even ngisho abangani bengibatshela ukuthi mina kuza ama-scouts mhlawumbe eMaritzburg ngomunye wabantu abazoselecta lapho bekwenzeka ukuthi ngizothi mina ngisafunda esikoleni angizuqeda ngathini usuku ngizothi mina mhlawumbe ngebreak sekufanele nathi emotini fanele ngithathe ngihambe ngesquadini Philo isikhombisa nje ngisobala ukuthi talent wise uphiwe ngifisa ukuthi ke after usudlalile ibhola and wafika lapho wabuya ke manje usuzoliphatha nje kade ususipha i-briefing ukuthi uke wasebenza nezikole manje ukuthi uzodlulisa italent and kuningi okuzuzile kulona ngekwezikole kwazi ukufika nokuthi ungene emphakathini ngaphansi kwebhola lasempendle ukhule ngaphansi kwebhola lasempendle awusitshele mhlawumbe noma usiphe ijeni yakho because mina ngikwazi deputy chair wasempendle ukurichima phinde deputy chair futhi wakhona yes deputy chair nakhona so bithini ijeni and yiphi into o-identifyile usufike khona okay njengoba ngisho 8 ngingaphela usuku hayi ngingaphela usuku kodwa ngizozama nje ukuthi ngi-summarize ngiqale nje njengoba ngikuMafias safika ko-Vodacom okay iMafias iyi-sport club kahle okay ngithe uma ngiqeda isikole emva kokuthi ngibe njengoba ngisho ukuthi yindebe okay ngisuke kwidamboza ngaya kwi-Durban Ladies kwi-Durban Ladies ngaya ku-off season nganamathiza yabona into ye-background ukuthi uzoshawa ukuthi fanele ngisuke kaMashu ngiyojima ngagcina ngingasakwazi ukuthi ngihambe ngiyojima ngagcina ngibuya back ngibuyela kwidamboza emva kwaloko ngafonela uStand wathi ulaphi kunomsebenzi la kufanele wenziwe uDepartment of Sports uthi fanele kuzoba lento umsebenzi kufanele wenziwe esikoleni ngabuya ke ngakoThekwini ngazoqala impela ngithanda ngibhizi ke no school sports ila ngone khona ukuthi engathi ngiyidinga yami club okay and before benkade ngidlalela iMafias ngitheme ngiyisungula ngayi yenze iMafias ya sport club kwalo urugby ivolleyball kwawuladies soccer kwayi-women's soccer yo ngiyakuparticipate nezinto ezindala mina ngahluleke netball hayi ngayifaka ukuthi ngiqale netball kwangaphumelela so wena how is it ukuthi uphathe izinto ezindengane kwakunzima kodwa ngathi uSport and Recreation kusifundise ukungathi-task khona lapho ukuthi ube multi-coded ngoba besinazo certificate like uBoxmart now i-intro nginayo enama-life skills in sports khona ikhampani yake yafika nje izosebenzisa instructor wama-life skills okay nje ama-sports amaningi into eyangihlula nje kuma-sports i-golf phela ngobo-chess konke lokunye nje okay so ke from Mafias wangena ke baqoka kwi-LFA because angithi amathini aka-affiliate ku-LFA yeah 2012 to 2013 ngafoma iMafias ngakhethwa ngawo deputy president we-ILFA Empendle Football Association
emva kwaloko ngaqokwa ngawo Deputy President of SAFA ngoBundlovu. Ngayimember ye-Sport District Sports Confederation. Okay. Yeah. Kuningi. Hayi kuningi nje ngoba ngabo 2009 to 2010 ngangiyimember South Africa Women's in Sport. Okay. Yasasilo Sisibusi lo omakhosi Mthuli nosashona ubidlala ibanyana manyana. Oh wow. No, so pushile. Then manje waqala ke manje initiative of which ke manje mina angibuki leyo nje ngibuka like so isimo sekukhona business khona na by the same time Impela yini gama la awusilandi singafiki nami then yini vision yakhe umnqobi event umnqobi ngiuqale ngokubuka athi siuqale ezikoleni sihamba senza ama life skills ebese sibheka i-background yabafundi silekelela nabafundi laba abasebe involved kakhulu kuma drugs like isikole esike sathi ukusilekelela sathi ukugxila kusona lesininzi. Okay. Sathola ukuthi kunabadlali nabafundi futhi asebe influence kakhulu kuma drugs. Okay, salanda sisebenza lolu nabakaSanka uSanka ufikile eSiminza wasilekelela wasifundisa nje ukuthi uma usuke involved kuma drugs ungazigcina sewunaziphi izifo sisebenzisana no Red Cross. Okay. Yeah. Ngikubona mina kubasize kakhulu ngoba i-percentage yabo passing rate yabo ithe ukuthi after the programming. Yebo. So kwezinye izikole sitheme sizama u-engage nabo sathola ukuthi ayisekungaphezulu kwethu ngoba uthola ukuthi khona isikole nje la sabona khona ukuthi ake sime empela ukuthi silekelele izikole ngoba indi besithi uma sithola umfundi edayisa ama-drug ngaphakathi esikoleni fanele sibiza amaphoyisa. Fanele agcine eshilo ukuthi ubani omsebenzelayo. Sithe step naloko nje kwakhona ama messages watholayo ukuthi uma kuwukuthi siyaqhubeka nalento sosigcina sesisengozini ngoba ila isithe ukuthi sike sihlehle okungcono singahambela mhlawumbe ama-club azosibiza ukuthi sizofundisa ema-clubheni ukuthi ubungozi bama-drugs kangakanani hayi mhlawumbe size sigxile mhlawumbe si-involve amaphoyisa yabo sithi ukuyikhatha okwamanje-ke ngibhizi umnqobi sport event. So sport event it's involve amakhoda amanani okwamanje nje sisebenze ladies soccer, male soccer, open bese kube netball, athletics, chess. Wow. So konke lokhu ngikwenza nge-weekend eyi-one noma nje into eqhubekayo mhlawumbe ikanjani wena? Besenza nge-weekend eyodwa. Ngathi nje kuleyo ngonyaka odlulile sigcine singakwazi ukuthi senze i-athletics. Okay. Ngenxa yokuthi sidinga ama-sponsors kahle kahle. I know, ngazi kahle. Sidinga ama-sponsors ngathi nama-facilities esiwasebenzisayo abe ngasivumeli. Ngoba mengabe kubiza ukuthi fanele kube khona athletics la fanele sibe track events sathola ukuthi asikwazi ukuthi siwa-include lapho kodwa kule ezoba khona kulonyaka azobe izobe khona athletics no relay ngoba yona ngathi engaphumeli kakhulu ngaphandle ngoba ezodinga ukuthi mhlawumbe kube ngiphumele ngaphandle ngomonitor. Kodwa uchess nawo uzobula eduze. So mhlawumbe izoba nini kuleya lo nyaka
Sekuyisingaki development? Seyiqale ngo-2022. Okay. Kusho ukuthi kuzobe ku-years 4. Yeah. So kulo nyaka ke singayindela nini? Mhla ka-27 and 28 Ba. September. Oh, jwayele uvela. Yeah, iyi-heritage Oh. event, ingako ihlezi ingo-September. Yeah. So mhlambe ke yini ungayisho ungayifisa lela fesiye mhlambe nobona ukuthi if ke le nkulumo yethu ingafikelele ezandleni ezingcono ungafisa ukuthi yini ongafisa ukulekelela Since le event i-more than i-district event ngoba iphumela ngaphandle uthola ukuthi khona amathimu ako-Newcastle, khona amathimu ako-Thekwini nje ngingafisa ukuthi mhlambe industrial sector yize noma singenayo kangako empendle osomabhizinisi basempendle balula isandla ngoba inhloso yale tournament ukuthi si-develop i-talent, silande ama-scouts like njengoba sikumnqobi nje sinesonani talent agent esilekelela ukuthi iphike labo badlali ebabonayo ukuthi ingakwazi ukuthi iyobaveza kulento lamathimu amakhulu. Siyafisa kakhulu ukuthi labo abanamandla noma ngaseyona ke mhlawumbe osomabhizinisi kodwa uma uzibona ukuthi nje usabelo ndlela ungakwazi ukulekelela mhlawumbe noma ngamabhola ngoba i-tournament yethu sifike sidlale i-team ewinile siyayilekelela ngento zokujima yize noma kungabi kuningi kodwa ukuthi ithike noma usuwinile ngoba phela asifani abanye abantu mebewina imali uthola ukuthi umuntu uzokahamba isele mhlawumbe celebrate egcineni iclub ayisalekelela ingane utho futhi engathi kusize kakhulu nje uma ulandela ngoba phela ama-team ethu awinile siyawalandela ukuthi right uwinile kodwa yini oyi-achievile. Kungijabulise kakhulu ukubona i-team enjenge-Juventus iwinile kodwa ubonile ukuthi abakutholile laphaya kulekelelile yize noma phela ngingazange ngibabuze kodwa nje ubonile ukuthi khona la phushe khona kwi-club yabo. Into esizifisayo lezo njengoba siwumnqobo ukuthi ama-team around impendle noma nalawa kangaphandle uma usukhona ukutholile la umdlalo wakho mveze simthathe somkhombisa ama-team a-professional nawe uhambe nokuzokulekelela laphaya. No, asibonge kakhulu nje ngokufika ukuthi sizokhuluma. Ngicela ukuthi abantu beshilo ukuthi inqobo izoba khona. Ngifisa ukuthi team yakho ibe yiphathi yayo inemali inqobi noma ingakaxhaswa because 17,000 okuna ama-senior. So ngicabanga ukuthi ba-under 15 futhi ukhona. So abantu nje siyacela ukuthi bazokwazi ukuthi bayijoyine. Niphinde futhi nimlandele usinokulunga utholakala kiphi social media akho? Okwamanje sisele TikTok nalawo nje WhatsApp lasitholakala khona kule group umnqobi. Okay. Ungayishiya inamba mhlawumbe bazokuthola kuyona? Yeah, 072 647 uleya MTN akade bejwayele sayisebenzisi le entsha engiyisebenzisa. No, sizoyibhala uzokwazi uyibona la bazoyibhala ukuze bakuthinte bakujoyine nabanamandla bafike bakwazi ukuthinta ukuthi ulekelele. Siyabonga kakhulu bafethu ngaleli thuba elincane esilitholile ukwazi ukuthi unokulunga. Kuze unokulunga uyohamba lokho ebuya ekhaya asazise ukuthi usebenze kangakanani umehluko nje ukubona ukuthi ke ayisekho ngaye lento kodwa isingumphakathi ophilayo eduze kwakhe. Sibingelele nisubscribe bafethu ku-YouTube wethu la ukuthi sikwazi ukukhula nathi ngelinye ilanga sibe namandla mhlawumbe singagcina silekelela. Sithi ke siyabonga kakhulu ngokusibuka. Bye.